Isigcawu seshumi nesishiyagalombili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Bangena bonke bayalandelana kwaphela isiqoqo samadoda basukuma abesifazane bededela obaba ukuba bahlale. Cha, hlalani makhosikazi. Masithola akufunde lapha. Untuli uyise kaMazwakhe. Cha, angali ngizofunda baba. Kodwa ke nisho baba baqhamuka phi njengoba sesifune sancama nje. Hayibo, uMadlamini usebuya nokuyonibheka ngisho kwaMazwakhe kodwa lutho akanitholi. uMasithole unina kaMazwakhe. Kanti njengoba uMadlamini eyosibheka kuMazwakhe nje, thina siyamemeza kubo. Sicela isithobe esihle lapha yana. uJobe umalume. Besiqinisile phela izolo. Sizwile futhi ukuthi wena Koti azange ufone njengoba bengicelile. Kodwa ke hayi, umlingane uphinde wasemukela kwasingazi ukuthi ubesezwile. Bayixoxeka indaba upheli engazi ukuthi kumele azizwe kanjani ngalolu daba. Eqinisweni nje wayedidekile, ebakaza. Ekugcineni bavumelane ngokuvula incwadi kaMazwakhe otholakale ngasekho ekuseni endlini. Inikeza uphela ukuba abafundele bonke endlini. Zolile. Kuyophela isonto lesibili manje ungabona. Ngesikhalo washona ngaso abakuthandayo balokhu bebhekile hlezi ubuye. Kanye namathemba ayaphela amalanga. Kanti namaphupho ayashabalala. Ngakungcono ukuba njengoba uhambile nje uyishiyile inhliziyo yami. Mhlawumbe ukuba ubalekanga nempilo yami ngaba ngizikhathaza ngokuthi ukubi. Ngiseleze. Angisenanhloso nasizathu sokuphila. Kancane amaphupho ami aphephuka nomoya wabhekile. Ngakungcono ukuthi ke ngawuthola noma umzuzwana wokugcina. Ngikubheke emehlweni ngamehla agcwele izinyembezi. Ngithi hamba siyobuye sibonana. Ngakungcono wangipha isithuba sokukubamba ngikwange, ngikuhlikihle emhlane, ngikupha amazwi angumphako wendlela. Mhlawumbe ngangiyokuyalela nenqaba owawuzosifihla kuyo kube ukwazi kwethu sobabili. Ngangiyokuvakashela njalo. Ngikulethela ukudla namanzi uma sewomile. Njengamanje angazi ukuthi udleni nokuthi uphuzeni. Ngakuthembisa Khabazela. Athi ngiyoba yikhwezi lakho lokusa einzulwini zobusuku bezinsuku zakho. Ngibe lilanga lakho la amakhazi eshubisa umkantsha owondla uthando lwethu. Ngathi ngiyoba umongo wokusabalalisa impilo esiqwini kuso okumila amagatsha athela izithelo esilindele ukuzithokozela ngenxa yokubekezela kwethu. Ngathi ngiyoba khona ngilwe kanye nawe. Ayamangaza amandla namangwevu wakhiphile enyakeni ophelile ulwelo kungokwethu. Akaze ngicabanga ukuthi ungajokola uhambe. Ubuhlobo lomuntu olubhekana nayo ngqo inkinga. Ukuhamba kwakho kungenza ngisabe kakhulu ngelokuthi angisaqondi noma sewungilahlekela unomphelo yini. La seliyedlezela izwi likapheli ngesikhathi efika esigabeni sencwadi esithi umoya nenhliziyo yami kubuhlungu Zolile. Inzima impilo ngaphandle kwakho. Bengithembile ngithi kuyoshala lesisikhathi sewubuyile noma ke nje wakunika mina umkhondo wokuza la ukhona. Sithando sami, ngizoqhubekelani ngize ngizise sengazi ukuthi yonke into ihamba kahle kube kungenjalo. Ngakho ngizoza la ukhona noma ngabe ko ngizokufuna ngize ngikuthole noma ngabe kuphela iminyaka. Angisoze ngiphumule ngingawelamelanga. Njengawe nami ngizoyeqa
imiyalelo yabazali bami, ngidlebeleke, ngintuntutheke, ngiye kwanhliziyo ngise. Ngiyabayeka bangithuke, bangilahle egameni lokufuna uthanda inhliziyo yami. Ayishiye khona lapho incwadi uphele engasayiqedanga, angene egunjini, athathe isikhiye semoto yakhe, aphume ehambe esula izinyembezi. Basale benkemile lapha ngaphakathi endlini, abazali bebukana emehlweni. Emva kwesikhathi esingangehora kungena umbalula. Ngiyaxolisa abantu abadala, ngifumene olucingo lukamazwi phaa endlini lulila lulodwa. Ekulubambeni kwami ndathetha nomuntu othe ungugqirha esibhedlela i-Edenton. Wabuza uba ndingumazi wakhe na, ndathi qha. Wathi ucela uthetha nomazi wakhe, ndathi akakho. Wathi ndide ndixelele umazi wakhe akhawulezise ezapha esibhedlela kuba kukho into noko engaginyisi imathe eyenzeke kumhlobo wakhe abafumanele inamba ebhokothini kunye. Ndithe xa ndibuza uba uphi na yena lo mhlobo, wathi mandixelele umazi wakhe afike. Ndiyoyika, uphi umazi wakhe? Upheli yena, baphi?